Durban Network yaqhubeka ke umshikashika njengamanje sinogadla bethithisa insizwa asho Yaseshowe. angikejanga Hayi ukejanga. uyake kodwa gadla mntaka baba ubatshela abantu ngalomuntu osuka la uyoshona ngale ukuthi usukaphi umuntu Lomhlwenga lo usuka ekuthenini uyayibona inkunzi yeqhude sakho inogedla inkunzi yoqhude impela iyalwela lolu gedla la ukuthi lube ngempela ibe yishinga kulona impela lana ke ngisho kwenziwa kuthiwa uhlobo lomgundo lokuthiwa i-chicken hairstyle impela yebo Okushintshe noma ukeda ikhazi lweqhude kanjani? yebo ukeda lweqhude Bhuti uzizwa kanjani ukuba ingxenye ye-Mother of All today? uyabona okwanamhlanje ngijabule kakhulu ngoba lo mcimbi wathi uqala Yebo. sawubuka ukuthi ungathi lo mcimbi uza kahle kanti uza kahle ngempela siwubona ngoba usuza okwesibili ukuthi hayi lo mcimbi uza kahle yazi yini sithi lo mcimbi uza kahle abantu abangena ngamathikithi la ngoba ubabona bebaningi kangaka nje yingoba bazikhethele bona abantu abazoperforma la Yo. ukuthi wena usestage awumthanda ugadla u-stage manager awumthandi noma uyamthanda kuyafana uyadlala abantu abavotela ugadla ukuthi angene la bambonile ngene stage noma ngabe ingoma inqamukile kodwa bambonile ngoba uvotelwe ibona abaculi abala abayilona iphutha bayiphutha kuwena onenhliziyo elikhulu abaculi ababana nje bela stage akekho ngisho yedwa iphutha Yes. bonke baqondile ngoba bavotelwe abantu labaculi abala akubona ukuthanda akukhona ukuthanda komhleli womcimbi ukuthanda kwabalandeli abathenga amathikithi Wayibeka. injalo nje Ayijiki. ayijeki futhi Asikhulume ngeperformance yakho yase stage. Ngaso sonke isikhathi masi Durban Network siqondana nawe use stage. You are blazing fire uletha umlilo kuphela. I-stage performance yakho shisa kakhulu. yingoba lento esinwa yilabo abafana Yebo. akuyona into ekhandwe yibona Yebo. into yakhandwa yimina ngisengangabo Yebo. le stage osibona dlalwa la into yakhandwa ngo-1996 Yo. ngangineminyaka ewu-24 yakhandwa yimina ngo-1996 ngina-24 years Usane energy. ngisene-energy ngayikhanda lento ngayiqeda ngayibumba ngathi le iyohamba izifike la kufanele ifike khona njalo mina ngiyayithulula nje makuqhamuka umfana omusha kuthiwa nakho ngikwazi ukumbhalela ngisho phansi ukuthi into ofuna kuyidlalo yilena lo uyohlaza uyibona indlela-ke noma ngafika abantu Umculo wakho uhlukile. Sekujwayelekile ukuthi ama-artist asounde ngendlela efanayo ugcina ungasakwazi ukuhlukanisa ukuthi ubani. Kodwa wena mawungena nje kuyazwakala ukuthi hayi ushuni kagadla. uyazi ukuthi awuhlukile ukuthi mina ngicula umaskandi abanye bacula umbhaqanga Oh. ukuze ngithi bacula umbhaqanga umbhaqanga insimbi zombhaqanga ziyafana Yes. labaculi bamanje badlala ama-keyboard Oh. Yes. badlala umbhaqanga ubona kuhlukile kumina ngoba ngicula umaskandi Ayingeni keyboard. ayingeni i-keyboard kumina Hlobo nje. ingena engomeni yokholo kuphela Oh yeah. eyodwa ngoba ngisuke nginonga lento enginongayo kodwa uma ngicula umaskandi yingakho umfundiseni engakazange azacule njengowashela imhlophe ingakho uwashela imhlophe engaculanga njengobhekumuzi uthuli ingakho ubhekumuzi umgqumeni engaculanga njengophuze ekhemisi ingakho uphuze ekhemisi engaculisanga okwamfazi omnyama yingoba babecula umaskandi uma ucula umaskandi ngeke ufane nomunye umuntu uzoba wena kodwa uma ucula umbhaqanga uzofana nabo bonke abantu Okushuthi uyayiphika leyo ukuthi laba bathi bacula umaskandi bacula. akuwona udansa kanjani kumaskandi umdansa ungeni kumaskandi kuyasinwa kuphela abawucula umaskandi bacula umbhaqanga ekuseni emini ntambama into ene-keyboard umbhaqanga Yo, hayi inkulu indaba. enjalo nje Ya inkulu indaba. Okay,
iQuantum lizophuma uyovala umcimbi seliphumile la kufanele liye khona. Siyambongela othole iQuantum. Sawuphinde futhi uqhamuke nomunye. Kodwa into esiyifisayo ukuthi ngempela umuntu othola iQuantum alithole ngokweqiniso. Yebo. Wathi uThemba Ngwenya ecula umbhaqanga. Wathi uthi ngowami lo mntwana uthi ngowami. Mawuqinisile mntana womuntu uNkulunkulu bukuwe. Kodwa mawuqamba amanga ubusathane bukuwe mina ngizoyondla lengane. Mali phumi iQuantum aliphume ngokweqiniso. Lingaphumi ngokwamaphutha abantu noma ngokuthanda komuntu. Kube njengoba abaculi beperforma njengoba bekhethwe abantu. NeQuantum ke aliye kumuntu ngempela okhethwe abantu lingayi kumuntu ongakhethwanga abantu. Sesivala nje ikhona into yagadla eseyitolo mhlawumbe abantu abangahamba bayoyithenga kuma social network makuwukuthi ukhona utholakala kanjani zonke lezo zinto nabafuna ukukubhuka. Siyatholakala impela kuma social network ku TikTok ugadla Nxumalo na ku Facebook ugadla Makhombane Nxumalo bese kuthi mangabe uya ku WhatsApp uthola inamba ethi 073 52 65 842 073 5265 842 Iyo number abantu abakwazi ukubhuka bona abakwazi ukungibhuka kuyona. Siyabonga baba. Kuyabonga.